Saze sakha nqonqo. Hibo. Kwaze kwakuhle umuzi wethu. Uyazi ukuthi oSindi bazohlala la mangabe ngibamema for istokfela. Ngingasibeka phi isikhwama sami? Ngibekela. Bekele. Oh, this is heaven. And into engiyithanda kakhulu ukuthi ukhona nemvana. Ekagogo lento. Sidlana. Hayibo. Sister, igcwele ifridge. ngakusiza. Awunonto. Nonto. Awukho kade silokhonja. Manje ice cream yabantwana. Ivula kanjani? Ya oy. Wenza ngakephi? Uyivula khona lapha. Manje bese wena njani kuyadonsa? Hayibo. Hayibo. Awukhumbuli kade sikhuluma efonini? Nami. Hayi. Wathi wena uwedwa edladleni. Ngathi mina khululeka. Sesizoba munye together. Ngikhuluma nabantu abaningi man. Mara awukwazi ukungena so sithathela ligcwele ifridge. Uyazi ligcwele. Ngikubonile ngathi mina inhloko ke le. Inhloko. Yomuzi wami. Ngicabanga ukuthi sishintshe la ama blinds. Ngithanda awe wood. Wood. Sifaka awe wood. Then lama amalokhunjana siwenza bemhlophe because ngifuna ukucomplimenta mina umbala. Otherwise everything else singayishiya ifana. Hayibo. Singakusiza. Hayibo benzani la? Sekuwu2. Yeah, bengibheka ibhola la before I was rudely interrupted. How rudely interrupted? Sikhulumile nje ku Facebook awukhumbuli uNonto Ari. Ya mara ngikhumbula ukuthi uzoza uvumbuke. Sishilo nje. Hayi. Sishilo sathi ngiyeza. Nisuitcase lele la. No, angithi manje ke ngiphathele khona impahla lezi zami nondodakazi wami. Ngiyajabula ukuthi unamakamera amaningi. Swazi! Ngifuna ukuintroduce emntwaneni wakho. Swazi! Hayibo. Hello baba, usondela musu kuhlala kude. Nangu baba wakho. Bakho. Munyunga la. Ubaba wakho. Sihambe kukude KZN siza la sifuna kwakho. So uzene suitcase nomntwana. Let's soba u2 ngithi uza because ngibonile lapha ukuthi khona ikamera elinye then iminyango u5 la ekhaya sinamakamera mangaki? Indlu kagogo lena amakamera amaningi but bekashiyele mina lendlu. Thina ngithi manje sesimunye sesinyamanye. Sizoshada nje khululeka. Angithi uyakhumbula ulokhunjana uJosepha ufika ingelosi. Ithi ingelosi kuJosepha ungesabi ukumthatha uMaria. Manje uMaria mina nguJosepha. Ngiyafanisa phela so unami ungasabi ukungithatha. Yabona nje la siyathuma uyogijima siyela sitolo enze konke. Asambe sazi ulokhunje yobeka. Ngisafuna ukubona lapha because ngibonile ukuthi khona abantu abasengadini. Yeah, mara abantu abangisebenzelayo labo musa. Woza ke girl. So wena ulala la. Na iroom yakho mhlambe nesikhwama sisibeke lana then we'll sort everything. Oh, lighting ngiyayithanda lighting. Inano hello. So I think ngizoba right khona abanye abantwana abasase Durban but sizobaletha ne. Sizobaletha okay fridge kunokudla la okay. Oh, and ngisazoshaya i-bubble bath. Sishaya mama uyayibona shame. Hey khethani kahle bafazi. Alright ukudla lana. Oh, yabona le la.
Usimave bephuza. Usima uzobe sefuna ukudaka. Unanamafruthi. Idlangane yami. Kuphaya ungathi. Ungathi uma akasonja. Alright. So, lana ke uzowasha izitsha la. Please ube clean ungangiphoqi. Yabona? Then la abanye abantwana hayi ngathi yithi la. Ithina no baby la. Siyalala awungeni ke wena la. Sezwana. Hamba uyowasha izitsha wenze something. Ngisabe ngiyobukela i-TV. Baby! Love! Papa love.